Sanibonani ekhaya lamaphupho. Ukuphupha unezinwele ezinkulu, amandla amakhulu, ukuphupha amacansi, ukufa noma okuthile ngomshado, ukuphupha isikole, ufunda ngokwemimoya yakho, ukuphupha udilikelwa yindlu uphakathi, ukuwiswa kwendlu yakwenu ngobuthakathi, ukuphupha umjondolo obhobokile, ukungabi nasesekelo kwekhaya lakini liyathakathwa, ukuphupha undiza usuka phezulu isithunywa, ukuphupha umuntu ongasekho egqoke amadabudabu, uzobika isifo, ukuphupha ulwa, kunezimpi ozozinqoba, ukuphupha wenza ucansi, ukungcola okukhona kuwe. Noma isilwane, ukuphupha i-red-candle kumele uthandaze unqobe izitha, ukuphupha amanzi amahle inhlanhla, ukuphupha ugibele ebhasini isifo, ukuphupha umuntu egula ukukhathazeka kakhulu emoyeni, ukuphupha umuntu wakho ekupha imali kumele akukhunge lo, ukuphupha ugeza inhlambuluko, ukuphupha izimpahla ezintsha isigaba esisha sempilo, ukuphupha ushaya umuntu ophe, ukuziphindiselela kuye, ukuphupha abantu belwa ubabuka, ubangwa zidalwa. Uma umusha kule channel bengicela ushaye subscribe, uphinde ushare nelink. Siyatholakala ku-TikTok sichaza amaphupho, usibhalele ku-inbox sikunikeze inamba ongabuza kuyo amaphupho njalo ekuseni. Nisale kahle.